Hayi sisi hayi mawanqaphela amadoda phela sisi. Hayi mawanqaphela amadoda, hayi mawanqaphela amadoda sisi. Ningeze ukuzongibanga lapha ngiyona intombi le. Ngiyona nje intombi nazi intombi ehleli lapha ikhulunyiswa umuntu ufuna ukuzobanga mina la. Ngizongixolela ke isilungu engizosikhuluma esikhulu ilesi sento ebhalwe phansi. Kodwa okuningi engizokusho ngesiZulu and ngiyazi ukuthi nonke lapha nivamisile ukuyithatha inkulumo zami nihambe niyoyidokotela ke ngesilungu senu. So ke okunye ngizokusho ngesiZulu kodwa futhi i-media statement yami izoba available kuwo wonke umuntu senzela ukuthi singachithi isikhathi sifunde into enisazophinde nibe nayo nihambe noyihlaziya bese niyabona ukuthi nenzani ngayo. Ngiyacela ukwedlulisa okukhulu kini nonke abafowethu bingelela leli tafula engihleli nalo. Insizwa Nomnsizwa Development Foundation ineminyaka ewu-12. Ineminyaka ewu-12. Abanye bayayibuza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uphakele umthakathi isikhathi eside kangaka kungaqami umsebenzi awenzayo. Abakwazi ukuqaphela bazobona ukuthi kulula kangakanani ukuthi insizwa zingilalele mina. It's because of that experience yokuthi kade yaba khona Insizwa Nomnsizwa Development Foundation and ibivele isebenza kodwa asikaze sibize imedia futhi noma nibona sikulama mashe sisuke sikuwo abanye baze bekhathazeke nje ngoba baye bebona ukuthi angithanda ukukhuluma nemedia mina ngumuntu othanda ukusebenza ingakho kwabalula kimi ukuthi ngisukume nje ngithi kwanongoma umuntu okufika kasadingeki ongenawo amaphepha aqondile so ke ingakho ke mhlambe kulabo abanalo umbuzo isizathu ukuthi hayi ukuthi anginithandi nginihlonipha kakhulu nike nibone nginilwela ngisho ukunilwela la kodwa angithanda ukukhuluma kakhulu mina ngithanda ngathi kungathintwa izinto ingakho nohulumeni ngimcela kanjalo so yedlulisa lesi statement esibhalwe ngesilungu kodwa into enkulu esizama ukuyenza la thina njengensizwa Nomnsizwa Development Foundation since saqala ukuba khona umsebenzi omkhulu esawubona unesidingo esikhulu esokuthi uma kufika ipolitiki into eyenzeka abantu besilisa baphucwa amandla hayi amandla okuganga hayi amandla okushaya hayi amandla okubulala kodwa baphuca amandla omqondo okuzazi ukuthi bona bangamadoda kufanele kube khona into abayimelayo ingakho ubona ama politicians kulula ukuthi avuka akhulume noma yini ezweni elamadoda akhulume maqeda angayenzi leyo nto aphinda abuye njengoba kuzoza inketho aphinde futhi akhulume into efanayo eyikhuluma phezulu kwamadoda nokuyinto engavumelekile leyo ubona ama politicians amaningi isikhathi esiningi wathola ekwazi ukuthi afike emakhaya umnumzane ekhona afike ama politicians abiza ingane akhankasa ingane ekhona ubaba wekhaya aqale enganeni akhulume nengane azaqede ngento afisa ukuthi yenzeke endaweni izinto zonke lezo ke sifisa ukuthi uma sifuna ukulekelela izwe ake kuqale kubuyisa isithunzi samadoda nawo amadoda semukele isithunzi sawo masibuya asijabulele bese sisebenzisa kahle ngizonenzela isibonelo nje kunenhlangano okuthiwa iMarch and March eqala udadewethu uMangobese ngonyaka ophelile ngo-24 May 2025 wathi mangabe imemezela lenhlangano kade ehlale ekhuluma emsakazweni kodwa wathi mayeqala ezophumela emgwaqweni ngenxa thina yokwazi itheku ukuthi itheku linjani sathatha isinqumo thina sokuthi sizomeseka uMangobese ngoba akukwazi ukuthi umuntu wesifazane angathi ekhuluma ngokuthi kuntshontshwe izingane ethi ekhuluma ngokuthi kubulawa abantu ethi ekhuluma ngokuthi amaphoyisa nobugebengu angene ebugebengweni ayantshontsha ahlangene nezigebengu kubulawa abantu bese sithi thina njengamadoda kwaZulu sizomiyeka lo muntu wesifazane ahambe yedwa ayolwa leyo mpi leyo Zululand sashayela ama-hour u4 no-half sizokweseka uMangobese siyinsizwa Nomnsizwa Development Foundation so ingakho ke kuze kube namhlanje nibona noma kuthiwa khona into ayenzayo siyayihlanganisa thina eceleni sizinsizwa sinikele ngakho konke sinakho ukuthi sizomeseka senze isiqiniseko sokuthi iyanda nobukayo nofuna ukuganga ngaye angakwazi ukuganga ngaye enye into ofuna ukuthi iphele emadodeni ukuthi amadoda afuneka ayeke ukufuna ukunconywa isibonelo ukuba ubaba kuumsebenzi wakho njengendoda asikho isidingo sokuthi uma uthengele ingane yakhe icathulo
ebese ufuna umama weingane zakho noma unkosikazi wakho ukuthi ababaze leyo nto ayibabaze kuze kungalalwa la ekhaya ngoba nakho namhlanje wena uthenga izicathulo zengane. Indoda kumele iyenze into elungile. Niboke nibheke mina ngiyagxekwa kakhulu mina abaningi baye beyibuza ukuthi uphakele umthathu survive kanjani njengoba egxekwa kanje. Kuwumsebenzi wabantu ukugxeka indoda. Kuwumsebenzi nje wabantu ukugxeka indoda. Indoda kufanele ihlale igxekwa even abaholi ufuna bekwejwayele lokho. Indoda kufanele ihlale igxekwa ngoba ukugxekwa kwendoda kuyikhumbuza ukuthi akufanele yenze into engalungile. Yingakho namhlanje sinabantu abafuna beethe sebenza ezikhansela esebenze umeya athi angahamba yosiza abantu abashelwe izindlu noma ababulawelwe abathathelwe izindlu ithathwa izikhukhula abesefuna kube khona abantu abazomncoma bemncomele lokho. Uyahola lo muntu uholela ukuthi abe umeya, uyahola uholela ukuthi abheke lo mphakathi, uyahola uholela ukuthi alungiselele umphakathi izinto. Uma sekwenzile lokho ngaphezulu komholo ufuna ukunconywa. Sifuna ukubuyisa lokho ke singamadoda ukuthi cha isidingo sokuthi sinconyelwe izinto okufanele sizenze ayifanele. Lapha kwaZulu ngisho kuhlatshiwe umuntu wesifazane akasebenzi. Uma kunomsebenzi kunomcimbi othile abantu abesifazane bambatha amatshalo behlale lapha emsamo sihambe siyokhetha inyama ezinhle enkomeni. Siyokhetha inyama ezinhle enkomeni sikhetha insonyama, sikhetha ingqiki, sikhetha imbombosi, siyonikeza abantu besifazane behleli epheka amadoda lapha. Zonke lezi inyama ezinhle isibindi kuhamba kuyonikezwa abantu besifazane balethela ukudla kupheka amadoda lapha elangeni, kupheka amadoda lapha phandle. Kwenzekani emadodeni ilanga malishona? Amadoda ahamba ayohlala esibayeni adla inhloko, adla amanqine enkomo ngoba that's how much we value our women as amadoda. And as Insizwa Nomnsizwa Development Foundation, that's what we stand for and we want to bring that back because yona into ezobuyisa yonke lokhu kuthula okugcwele emakhaya and eliminate this GBV. So that is just an introduction yokuthi Insizwa Nomnsizwa imeleni and indala ibivele iwenza lo msebenzi, and that is why it is very easy for me to go to Joburg without knowing amadoda akhona, but makune march ngifike lawo madoda u10,000 ngikwazi ukwa control. That is why mangiya ku Gompo eEastern Cape, that is why masizoya eNorth Western Cape sizofike sihlangane namadoda sisebenzise the same spiritual values yokuthi sisiza amadoda ukuthi abuyele endaweni yawo kungabi nzima amadoda mayihlangene ukuthi alalele. Siyadinga wemadoda seSouth Africa namadoda kwakhulukazi ukuthi sibe umkhombandlela einganeni ezincane zabafana. Ingakho namanje sinohlelo olubizwa ngokuthi iBhunga Boys Bootcamp eqhubekayo njengamanje okuyiyona ezothi ukuthatha isikhathi sami esingamasonto amabili ngingabonakala emphakathini ngoba ngiyohlala nalezi izingane entabeni sikhumbuza ukuthi singobaba bazo. Enye yezinto ezinkulu okufanele zizazi ukuthi ukuba indoda akubizi imali futhi akufanele uma uyindoda uthengelwe ukuthi wenze into okufanele uyenze njengendoda. So ke sizosukuma singamadoda silekelele njengoba sisukumile salekelela uMangobese nalokho sifuna kubulale nalomoya ukuthi ngeke ngihlanganisa amadoda awu257,000 ngithi ngizokweseka uMangobese ebese mase ngifikile kuthiwa ngisameseka uMangobese. Ngeke ngihlanganise amadoda kusukela ngaqala ngiwahlanganisa mahala ngingawakhokhela imali ngingenzi lutho ebese ngithi uma sengifikile ngeke ngisakwenza lokho. Angeke sikwazi ukukhuluma singamadoda la eSouth Africa sithi abantu besifazane siyabeseka bese kuthi mase kukhona into eqalwe umuntu wesifazane bese sithi ngeyakhe kuze kusho wona amadoda amanye athi musana ukuphazamisa uMangobese entweni yakhe kodwa thina seseka yena lo Mangobese. Uyabona abantu kwabanomoya omubi bagcwele emhlabeni bahlale bekhona. Into engingayikhulekela mina ukuthi yena uMangobese Qobo angawemukeli lo moya kwabantu abafuna ukumkhandela into yakhe ihlale incane ingakhuli ngoba nakho bebona ukuthi amadoda ayasondela azomeseka. Akukho lapho esake safika khona entweni ephathelene noMangobese njengensizwa nomnsizwa safike sathi uMangobese akabuye eceleni sekuyithi abanikazi bento. Izithombe ziningi ziyinqwaba sikhombisa ukuthi sihamba naye simbambe ngesandla simshayela uhlombe. In some instances we even refuse interviews. In some instances we even refuse to continue working
uma ngobe sengekho. There's evidence in these phones where la isasisho khona ukuthi njengoba sila sibizo uma ngobese sizokweseka yena njengamadoda. We can't contradict ourselves and say we want to empower women and say we want to support women, and then when they initiate programs like March and March, and then as men we don't come and support. And for those that are worried that maybe there is some division between us and March and March, there is no division. March and March is a program of Usisi Mangobese. We support it fully with everything, and then Insizwa Nomnsizwa have been there. And March and March is not the first civic organization to fight the illegal foreigners. There was Put South Africa First, and people infiltrated it. Politicians infiltrated Put South Africa First, and today it's irrelevant because of allowing these rogue elements, the politicians and people who have other ambitions beside helping the country. Itudula, Operation Tudula nayo indala kakhulu kune March and March, and it has done significant work in South Africa, and we can't be contradicting ourselves. Sithi sifuna abantu behlangane, and we fail to recognize each other when we are supporting each other. So siyacela kubantu base South Africa ukuthi bangasebenzisi umoya omubi nomoya wokwehlukanisana lo okhandwa ipolitiki. Ingakho kungafanele lama civic organization alidwe abantu abanama ambitions epolitiki. Akufanele mangabe nje uleader umholi noma uyingxenye yeMarch and March ubese uba nama political aspirations, because siyazi ukuthi lapha kuma lokhu kuma organizations ethu abantu asebephethe lama march kwezinye indawo, abantu abafuna ukuba ngamakhansela. Yibo ke laba bathi mabebuka uphakela umthakathi besaba ukuthi mhlawumbe uphakela umthakathi ufuna lento nami engiyifunayo. Ebese ethi umuntu uphakela umthakathi ufuna ukuthatha into kaMangobese, kanti uzama ukuthi uMangobese angabi nabantu abaningi ukuze yena ezothola lento ayifunayo. Mina ngistrong weingane zakwethu. Health ngangibanjwe ngesandla, ngitshelwa impilo, ngitshelwa umlando, ngitshelwa yonke into. Ngitshelwa ubudoda, ngifundisa ukuthi buyini ubudoda. Ubudoda bumelana. Abaningi bayamangala la. Uyabona kade ngithethiswa yenye indoda lapha ithi uyabona ke Phakele lento yakho lena ke manje yokuthi uhamba uqimbile lapha abafazi bethu sebethi ke manje indoda kufanele ibe nje, uyabona kube kungamanqoko, kodwa uyaunderstand ukuthi ukuhamba kuze kufike ezingeni lakho nabantu besifazane ngenxa yokwenza kahle indoda phambi kwabantu. Abantu besifazane bavukelwa yithemba lokuthi kanti amadoda akhona, indoda yinto kufanele ibe kanje. Yingakho ke thina sikulwela ukuthi amadoda wabuyelwe yithemba, awabuyele ukuzethemba ayithande, abuye kube ubuqotho ubenza abantu bekubona, ubuqotho ubenze. Baningi abantu abangikhulisile mina la engingababiza ngamagama abadumile abakhona abadala abaseParliament abakade beyingxenye impilo yami ngikhulu, abazi kahle ukuthi kusukela ngina 7 years ngangivele nginje angishintshi. So laba baphuma umkhankaso wokuzama ukuthi bengingcolise noma bezama ukungiqeda amandla, akwenzeki kalula ngoba yikho into ongayicinga ngame engcolile uyithola. Angiyiphili impilo engcolile, hayi ukuthi ngiyayifihla, anginayo impilo engcolile mina. Akukho ngisho yedwa umuntu wesifazane la emhlabeni ongaphumela obalathi mina njengoba ngikhona ngahlukunyezwa uphakela umthakathi. Yime ngilwela abantu besifazane, lokhu ngazalwa ngilela abantu besifazane. Ngaka ngalwa nendoda endala ifuna ukushaya udadewethu imeshela ngenkani, endala yaze ngikhiphela uceleme ngathi lutha ngindawo angindawo udadewethu lo, ngoba ngangifundiswe ngemncane ukuthi udadewenu uyithemba lakhe, usisi wakho kuyiphatha kahle kwakhe kulele ekutheni wena njengensizwa emphakathini hlonipheka, ukuze insizwa noma iyeshela udadewenu imeshele yazi ukuthi lengane le inabafowabo lengane. Angikwazi ukushela lengane ngenhloso yokufuna ukuyichaphaza. Ilokho kufanele sikubuyise sizinsizwa, ilokho kufanele sikubuyise. So lwaba bazama ukona lo msebenzi ongake sesiwenzile ngeke kwenzeke. Insizwa nomsizwa whether akhona amanye ama civic organization noma ngaba wekho, insizwa nomsizwa lokho kufanele achieve eSouth Africa izoku-achieve South Africa, ngoba we are very consistent. Ayikho political party noma political a politician esike yafika kithi ngasese yakhuluma nathi isitshela ukuthi asiyeke ukuthi asenze ukuthi esitshela ukuthi asiyeke. Awukho umhlangano esiwufihlayo uma ngabe sihlangane nomuntu, ngoba sisuke senzela lokho ukuthi kungabi bikho izinto abantu abazoyisola, kodwa labo abafundiswe ukuthi yonke into emhlabeni yenziwa ngemali, we are here to teach them a new lesson. Wonke umuntu owazi ukuthi kuyantshontshwa emhlabeni, wonke umuntu owazi ukuthi kuyathengwana emhlabeni, insizwa nomsizwa
izo-redefine i-honesty kubantu abasebenzela umphakathi. You can't say this is a hand and when you turn it the other way and then ubusuthi akusisona isandla leso. So ke besitha sendlalele nje bafowethu, siyafisa abantu besifazane eSouth Africa bengaphatheki kabi ukuthi mhlambe sesithatha imisebenzi yabo noma senzani. A wise woman will always know ukuthi uNkulunkulu always put men phambili ukuthi bavikele abantu besifazane. Manje ke ipolitiki ifundisa abantu besifazane ukuthi bangaphezulu kwamadoda. Yikho ke ninama ex angaka nje, yabo. Yikho nje ninenqwaba yama ex, umuntu azabe proud akubalele ukuthi kune ex yami la, kune ex yami la phana. Ngoba wa noma mvuso nje uyi-ex somewhere. Mafuso. Kulaba bakithi abathi si xenophobic. Ngeke sifunde sonke lesi statement ngoba nisazombuza imibuzo nelanga selishonile, sizonithumelela sona nikhulume ngaso. Kulaba abantu base South Africa abathi si xenophobic. Baqale masiqala iMarch bathi lento izolasta 2 weeks. Ithe mayiqhubeka iba na 3 months. But hayi lento lena it's an ethnic mobilization. Ithe mayiqhubeka iba no 6 months kwathiwa hayi these are vigilantes. Kwakubhala nawo. Nana umngane wami kwabhala nje. Uyabona? So we have beaten every word, every name that is we've been named. We have beaten and we have proven to the government ukuthi we are not those names. We are South Africans who love their country. We are South Africans who want to see this country prosper. And in a short space of time, we have shown that imisebenzi khona eSouth Africa ngoba kukwazile ukuthi kuqashwa abantu njengamanje obasikhuluma uSpa unamathuba ade sizwa izolo late ukuthi uSpa unamathuba u15,000 for South Africans. Kade sizwa manje ukuthi lapha eThekwini indawo eziningi almost 1,000 emisebenzi evulekile. Kunendawo eyodwa ekhanda opholoni la eMbilo ekwazi ukuthatha abantu abawu500 replacing 500 foreigners. Now if you are telling me ukuthi we are xenophobic and then ade sibona manje lapho kuna 15,000 wabantu baseMalawi, so are you telling me ukuthi laba abantu baseMalawi bebengasebenzi? Bonke labantu baseMalawi bebengasebenzi njengoba ubabona nje ukuthi into yabi namabhadi as much as kubhlungu kubona amabhasi abo eginqeki. Bathathe mina bangifaka ebhodleleni bethi bayangithakatha. Yes. Bangifaka ebhodleleni bafaka izibi, bafaka umuthi, bafaka amanzi, bafaka isithombe sami. Bathatha leso sithombe bangena nasebhasini bahamba naso bethi baya naseMalawi. Lawo ibhasi endleleni. Uyabona? Ngeshwa elibhlungu, may his soul rest in peace, driver we truck ushonile aba11 balimali. And that is a very sad thing to watch. Ukuthi abantu bakithi now even abantu abazikhulu esikhundleni sokuthi bekhulume ngokuthi siyabonga bantu base South Africa, siyabonga ngokuthi nisukume nisikhombise ukuthi lento ingenzeka, lento ebesihlula sonke lesisikhathi ingenzeka. But what abawoli benzani bathi uphakela umthakathi is unskilled, but no, he is an unskilled Zulu man because angikhuluma isingisi esikhulu angithi. Kodwa ngenza into, I can lead 257,000 men and they can walk through town without breaking anything. So ufuna ngibe skilled kanjani? Ubona ukuthi lamadoda emiza amadala kangaka. Yesterday they were advocates, they were doctors, they were professionals, they were learned people ebebelapha emashini ebengibahola izolo. Bekunelunga leParliament ebengilihola izolo lapha. So I'm still unskilled because angikhuluma isilungu esikhulu ema boardroom where you guys measure each other ukuthi omunye ufunde kangakanani omunye ufunde kangakanani. What is the purpose of going to school when you can't do anything? What is the purpose of going to school if you can't stand up for the country? What is the purpose of going to school when the country is going down and the laws are being broken in front of you? And then as soon as abantu base South Africa besukuma bethi awuthi silungisele nansini ubesuthi wena we must follow the law. You are the law, you are in parliament. You are the law, you are in parliament. You're supposed to have enforced these laws long time ago. And then you are trying to hinder us from doing our work because you feel like you are going to lose your position. Very, all of you in parliament, you might lose your positions because these men and women, they are ready to take those positions. As you can see them,
walking through the streets and fighting and chanting, talking about our country and fighting for our country. They are ready to go and fight for this country. Seben a budget, a parliament, because we are doing this without a budget. No amount of propaganda defile terrorism, patriotism will defile patriotism or erase the sacrifices of our ancestors. We as Insizwa Nomsizwa Development Foundation, we have noted the utter contempt of disgust, the cowardly and malicious campaign by certain individual political opportunists who have resorted in spreading falsehoods and fabrications that our struggle and commitment in South Africa are funded by Israel and other Western powers. Sengiyagcina la sengizonikeza imibuzo ngoba izinto eziningi engizokwazi ukuyiphendula izokhulunywa nina kodwa ngizosithola lesi statement. This was very important for me to touch. First of all, I want to thank the South Africans. People won't believe ukuthi we spend a week almost 15,000 rand worth of fuel going around a week, and that money comes from South Africans. I have a Capitec account. It's not hidden. I put it out there for social media, and I've kept asking people. And when I said to people the 30th of June, I announced it here. Advocate Ndao, he was here. Advocate Ndao Konala. We were here on the 7th of December when I announced the 30th of June. And when I said that, people said, no, he's crazy. He's a Zulu man, he's barbaric, he's not educated. So I don't care. Mina ngifuna ukuba educated. Mina ngiyazala, ngizala izingane. Angidingi ukuba educated. Ngizala izingane zakwandaba ndaba ongeke uyibuze mayiqhamuka la. Uyabona ngoba lokhu kufunda kweni kudayilutha negazi nizala izingane engafani nayo. So ke ngangilapha ngimemezela umhla ka 30 June 2025 2026. Abantu bathi ngiyahlanya ngenza yonke South Africa ebonga ukuthi nibakhumbuza ukuthi bona bangamadoda ngempela if kubhlungu kabi ukuthi ugxeke abantu begxekela izinto ezifana nalezo. Indaba ye xenophobia nokuthi siyakhokhelwa into engeke iziyenzeke kuphakela umthakathi. Ngicela ukuniqinisekisa kuloko angithengeki mina wengane zakwethu. Lokho engikwenza ngikwenza ngobudoda. Lokho ngikwenza ngoba ngiyindoda. Ngikwenza ngoba kuyi-responsibility yami njengendoda ukuthi ngisukume ngikhumbuza abaholi, ngikhumbuza ubaba egcekeni ukuthi baba ngiyakucela sicela unake thina njengezingane zethu. Hulumeni awukuthi uzame ukusikhuzela laba bantu esibe nomoya omuhle kubo. For more than 25 years ama foreigners ehlele South Africa. We were very nice, and then boom, no December they make a video and say, we are going to take this land. Oh. Okay, so we know they can't take their land because they can't take it back to their countries. But the worst thing they said, the worst thing, they said they are going to take our women. Awumthinta umfazi kwaZulu, akathintwa umuntu wesifazane kwaZulu. Yiyo ke into yasisukumisa leyo. Sathi uyabona ke abasho lokho kuphela. Uma bethi bazothatha abafazi bethu ngoba abasho ukuthi bazothatha intombi, bathi bazothatha abafazi bethu. Inhlamba ke leyo uma windoda ukuthi nje wena ungarelaxa uthi ngoba wakho umfazi akabakakhulumi ngaye awunankingi ngoba bazomthatha ngempela. Nizwile nje kwenye province udeputy mayor, the whole deputy mayor indoda yakhe yase Nigeria. The whole deputy mayor ubefihla abantu endlini yakhe. Udeputy mayor uthandana neNigerian elingasebenzi. Uthandana udeputy mayor, Google the news, they are there. Uthandana neNigeria elingasebenzi. Uthathe abantu bakubo baseNigeria wayobafihla endlini yakhe. Uthatha Osman engabe uyahamba udeputy mayor ayodeputizer le eNigeria. Usebenzisa ama state resources nendlu kahulumeni nemali kahulumeni nemali yabanye abakhokhi bentela ukuthi afihla abantu bokufika bangekho la abalapha ezweni ngengekho emthethweni. Ngane zakwethu owethu umyalezo uqondile. Sithi izwe alilungu, akubuyisa imithetho, sikulayinile la sizonifakela khona nizoqhubeka nakho nikufunde, kodwa asikwazi ukuchitha isikhathi sikhulume ngezinto esisadinga ukwenziwa sineminyaka ewu32 sisemandleni. ISouth Africa ina 32 into democracy. We can't be still planning. Things needs to be done now. Insizwa Nomsizwa Development Foundation
nizobona lapho kwi-statement izoqala manje namhlanje ngomhla ka1 to force izinto eziningi lapha eThekwini. Hayibo. Ngibani lo nonginikeza izinto zengane? Yeah. Kuyabona ngathi ngiyazala nje. Ngabe kunezinto zezingane ngitshela. Siyabonga. Benganandaba nokujuluka mina. Indoda mayikhuluma into eserious iyajuluka. So ke sizoqala izinto ezinkulu njengamanje bafowethu ezokuthi sihlale entweni manje njengalapha eThekwini. Into esizoyenza njengala eThekwini njengamanje. Sizoya kumasipala, sikhombe ibhilidi, sithi umasipala namhlanje khipha laba abantu namhlanje. Sisuke siye kwelibi akukho ukuxoxa okuzokwenzeka. Akukho ukuxoxa okuzokwenzeka. Sizofika sikhombe ibhilidi ngoba amabhilidi abahleli kuwo barenta kumuntu osebenza kwamasipala. Barenta ibhilidi ngelika works. It was vacant, and then strategically ama Nigerians ahamba yongena ebhilidi. Ubani owatshela ukuthi leli bhilidi alinamuntu? Ubani owatshela bangena bahleli bayeka ukuhlala ukuthi bahluphekile baphenduka baba ngama landlords. Sizoya kwa Transnet. Izindlu ka Transnet zonke lezi ezigcwele lapha empilo okuphekwa kuza ama drug. Sizoya kwa Transnet sithi sicela usinike uhla lwezindlu zakho Transnet. Sicela usinike uhla lwezindlu zakho public works. Masipala ngelanga elithile siya kunansi indlu. Siyoyilungisa, siyoyivula, sicela abantu abaphakathi ukuthi abaphume ebese leyo ndlu isetshenziselwa laba bantu abakhahlamezwe izikhukhula balapha eSouth Africa behlale kulezo zindlu ngoba vele azenzi lutho abadinga ukurent abenzi lutho ugesi awukhokhelwa kwenziwa lutho abaqhubeke bengawukhokhela ugesi bengenzi lutho kodwa kuhlala abantu base South Africa ngoba nakho for so many years abantu bangaphandle bahleli kulela bhilidi abawukhokhela ugesi. Can you imagine kune bhilidi la okuthiwa abantu abokufika bahleli khona batshele abantu izolo ukuthi bona bayindawo kodwa kunomasipala la eThekwini. Thina ke njengeinsizwa sicela umasipala ukusebenzisana naye namaphoyisa sifike simkhombise khipha laba abantu namhlanje. Uma ngabe ngabakhiphi siyahlala lapho bazohlala lapho ngaphakathi abeza ukuphuma beyothenga abeza ukwenza lutho. Sizohlala lapho angithi abangamakhosi bayagada sizobagada ke thina sibona. Aliki drug elizodayisa la eThekwini ukusuka manje kuya kuDecember nizobona kuzophela ukudayisa kwama drugs la eThekwini ngoba kwenziwa ngamabomu kwenziwa izikhulu namaphoyisa nani. Ukusuka manje sibiza igama lomuntu sikhipha ubufakazi, sibiza igama lomuntu sikhipha ubufakazi. Futhi asifuna amaphoyisa lokho eyoboshwa. Asifuna amaphoyisa lokho eyoboshwa. IPOP ayiyeke ukuvikela amaphoyisa. Iphoyisa linesifungo sokuvikela umphakathi. Inqwaba amaphoyisa angazabulala umuntu la. Kodwa ngezenzo zawo zokumekela imali zokwebiwe kuma drug lords seyibaqedile abantu asabeqedile abantu amaphoyisa. Lingazange lona limbulala umuntu ngqo. Kodwa lama drugs anikezwe izingane zonke le ngane zakithi ezihleli lapha lokhuza eKing Dean Zulu Park ziqhamuka kulezi zenzo zabantu abafuna ukwenza imali esheshayo. Okwesibili sizokwenza njengensizwa nomsizwa sizoba nomhlangano no Premier nobaba uMkhwanazi. Sihambise uhla lwamaphoyisa esiwaziyo ukuthi adayisa ama drugs awase Richards Bay, awase Newcastle, awala eThekwini. Awugcina idolobha singalibalanga iStenga. Niyazi ukuthi lapha kwaZulu kunesimo esibhlungu kangakanani esenzakalayo. Lapha kwaZulu kudayiswa ama drugs afihlwa ngaphansi kwestage noma kwesichuse selembe. Hayibo. Into ebhlungu ngendlela eyisimanga okufanele ngabe sonke thina abantu singamaZulu esihlala kwaDukuza kufanele ngabe lento iyasihlupha, kufanele ngabe into ereportwa zonke insuku, kufanele ngabe into epostwa zonke insuku. Ngaphansi kwesichuse senkosi, ngaphansi kwesichuse selembe, umqali walendlela yakwaZulu, umgqugquzeli wobumbano kubantu bakwaZulu, kudayiselwa khona ama drugs, afihlwa khona. Sizosondela ke laphana siyilungise leyo nto leyo ke. Abaningi ngiyazi ukuthi bafisa ukwazi ukuthi umhlangano wethu okokuqala ungani bungamfakanga uSiso uMangobese nokuthi kungani ungazange kuvezwe ukuthi yini beyokhulunywa siyoyikhuluma nomongameli. Laba abaningi ke futhi bebezama ukusebenzisa lokho ukuqhuba indlela zabo zokuzama ukuthi kube noqhekeko phakathi kwethu. Abaningi bayazi ukuthi ngumuntu we social media ngihlale ngikhona ku social media kodwa uma ungaqaphela
kuba kancane kabi ungithole ngishuthe nabaholi mina ngiyabaza abaningi bayangifonela bakhona la efonini yami siyahlangana nabo but kukancane ungithole ngishuthe nomholi ngicela ukwenza into enkulu kunazo zonke enizoyibona ukuthi ingakanani akekho wakwabona isithombe sami nomdlokombane kodwa sengahlangana kaningi nomdlokombane before inkosi okhokho beyikhubule ngahlangana kaningi nayo kodwa ngaze ngifike eduze kwayo ingonyama ngiyenzela umsebenzi omkhulu umkhosi woselwa umiswa yimi makwenziwa nje umkhosi woselwa umiswa yimi umkhosi woselwa okuwumkhosi omkhulu ngendlela eyisimanga okufanele ube mkhulu ngisho kunomkhosi wamatshitshi ukuba izinto zenziwa kahle lokho insizwa nomsizwa enye izinto ezoyilwela ukuthi yenzeke ngoba umkhosi woselwa umkhosi wokweshwama umkhosi wokuthi ucelelwe impilo isizwe iwona mkhosi okufanele ungabe mkhulu kunayo yonke imkhosi iwona mkhosi uhulumeni okufanele ufake ibudget enkulu kuona ngoba iwona mkhosi la okufanele kufundiswe khona abantu ukuthi benzani njengoba kukhalwa ngokuthi amatshitshi ayafundiswa insizwa ayifundiswa ukhona umsebenzi ukhona umkhosi okuyiwona oqondene naleyo okuwumkhosi wosela angaze ngihlangane nengonyama angaze ngithinta ingonyama angaze ngishuthe nengonyama ngoba ukuhlangana nengonyama kimi it's not a publicity stunt it's more of a spiritual connection than anything else angeke ngithanda ukuhlangana nengonyama mina ngisuka ekhweni angeke ngithanda ukuhlangana nengonyama kade ngidlalela noma kodwa bakithi ebusuku angeke ngithanda ukuhlangana nengonyama ngingahlanzekile emoyeni ngoba ukuhlangana nengonyama akusikho nje ukuhlangana kuphela kodwa akusiyo into yokuhlangana ukuthi ushaye izithombe bese uvela ukuthi athi uhlangane nengonyama ngoba ingonyama akuyona into yokukhanda udumo ingonyama akuyona into yokuthi ubukwe ukuthi wena usuku wahlangana nengonyama ukuhlangana nengonyama kufanele kube ngokukamoya angaze ngichawule ingonyama lokho ngaba khona njoba ikhona ngoba njoba ngiyilwela kangaka njoba ngisebenza kangaka angaze ngichawule ingonyama nesaba ngisho ukusondela kuyona kodwa yimi engiyisebenzelayo akekho umuntu owakhela ingonyama ibutho la eSouth Africa ukwedlula mina akekho umuntu owakhela ingonyama insizwa zayisencane kusuka ko5 years kuya ko21 ukwedlula mina kodwa ngaze ngihlangane naye ngijabula ngife ngimbono ngangeyintaba zakhe eme lapha nje phambi kwebutho ngijabula ngife ukugiya ehlele esihlalweni lapha ongangokujula kolwandle ngijabula ngife indlula mithi uma ngizwa ikhuluma buka ku TV angidingi ukuhlangana nayo ngiyohlangana nayo mhla yona yathi aningicelela undabandaba bese ngihamba ngiyobika kwabakwandabandaba ngikhuphukele entabeni ngiyobikela uNkulunkulu ukuthi Nkosi namhlanje ngiyokhuluma nenkosi umlomo nomlomo ngoba akuyona into encane it's not a publicity stunt even upresident obehlela umhlangano ngase ngihambile ngase ngisestandard ngibuya ngiza lapha kwaZulu angasho mayithola ithuba lokukhuluma uyosho owayengibiza ukuthi ngathi awukodwa kungangami ukuhlangana nomongameli ngasho ngathi umongameli mnikeni ithemba lokuthi mina ngiyaqinisekisa ukuthi iSouth Africa ngeke ize ishe kusho mina ngihambe ngaye entabeni ngayoyikhulekela iSouth Africa ngiyaqinisekisa ukuthi ngeke ize ishe ngaze ngabeka ikhanda lami kulayini wesitimela ngathi uma kwenzeka Wayensizwa bafethu wayensizwa lapha emuva besicelile ukuthi umsebenzi hayi ngizokhuluma nensizwa ngiyaxolisa sezwa zakithi right wayensizwa sezwa nizothola ithuba qhawekazi yehla phela sisiwami Khwetha yehla saqhawa sisibambo bosisi siyasebenza thina lana sidlule kanjani Pethu ehlisa umoya sisizwe abafuni sidlule hayi sisayi ungawanqaphela amadoda phela sizosebenza amadoda sisiwami yiyo lento lena esizama ukuyilungisa lapho ukuthi akuphele lokhu ukuthi lapho ungaphesheya hayi kulungile ngane zakwethu cha impela sisi akufanele unqaphe ukuthetha kulungile wengane zakwethu insizwa ngizothi mangiqeda la ebese ngithola ithuba nezo sikhulume ngicela ukuthi nje nikhululeke ningabaxini kakhulu ngizoba nethuba lokukhuluma nani akwehla umoya mkhaya wami akwehla umoya ningamadoda nina ngithi umuntu wesifazane uyashesha ukufudumala angithi uNkulunkulu wayenzela ukuthi masimthinta nathi sisheshe sizwe ukuthi kumnandi yabona manje ke uyashesha ukufudumala phela sehlisa umoya singamadoda ke thina iqhawe siyabonga bafowethu
cha asehlisa umoya siqhubeke bafowethu. Bengisachaza ke bafowethu ukuthi mina angisiyena umuntu othanda ukuhlangana nabantu abakhulu okungakafiki ezingeni labo ngoba kugcina kuba ngathi kuumdlalo nje. Kugcina kuba ngathi kuumdlalo ukuhlangana nopresident, kugcina kuba ngathi kuumdlalo ukuhlangana nesilo. Isilo mina ngiyaye emashobeni ngifike ngidedele abantwana, ngidedele cha ingane zakwethu ngeke phela. Ngeke madoda, ngeke sikhuluma into eyodudu. Ngeke sikhuluma into eyodudu. Ngithe mina ngizokhuluma nani mangiqeda la. Ayikho ke indoda ekhuzwa kabili. Ngoba niyayibona iSouth Africa nje obinjena nje. Amadoda angayigeqile indlebe. Amadoda nje angageqile indlebe, uningabona ukuthi ngabalula kanjani eSouth Africa. Lokho esizama ukukhanda. Yabo. So ke abaningi sengisho ukuthi lensizwa lena ebikade ngifonela ingicela ukuthi ngicela umongameli. Kwaphela 20 minutes ngiphika ngithi cha. Mina ngihlangane nomongameli mina yini indaba ningangitsheli ukuthi kwakungo9 ebusuku. Yini indaba ningangitsheli ukuthi umongameli ufuna ukuthini kimi bese ngisho mina ngimphendula umongameli. Yenqaba lensizwa kwathunyelwa umuntu wesibili. Ngenqaba kwaze kwathunyelwa umuntu oseParliament wangifonela uxolo wangifonela umuntu oseParliament wazichaza ukuthi ubani. Kwayima ngivuma ukujika eStandard Hall. Baqala ukungifonela ngakafika eStandard Hall. Bangifonela ngibheke eStandard Hall kwakusasele 35 minutes ngifike eStandard Hall. Ngajika eStandard Hall ngabuyela emuva eGoli ngahamba ngayohlangana nomongameli. Abaningi ke bakhala ngokuthi kungani uJacinta singamtshelanga thina. uJacinta sengihlale naye imhlangano cishe emithathu. Ngahlala umhlangano naye noMkhwanazi, nobaba uMkhwanazi, uNhlanhla uMkhwanazi. Ngahlala umhlangano noPremier, ngaphinde ngahlala umhlangano naye noPremier, ngaphinde ngahlala umhlangano naye noPremier futhi. Kule mhlangano yomthathu angaze ngimfonele uJacinta ngithi akeze emhlanganweni. Angaze ngimfonele ngoba kwakungemina engangibiza umhlangano. Awukwazi ukumenywa emhlanganweni bese umema bakhe abantu futhi nawo. Umhlangano oqala sasibizelwe lapha eMarine Parade sahlangana saficana sesificana khona ngoba umuntu owayebiza umhlangano wayesifuna sonke. Namanje nje obasibizwe sifonelwe ulona osifonelile sibizela emhlanganweni kaPresident. Umhlangano kwakulokhu kuhlalwe ngo2 mina ngisemashini. UPresident akangifunanga ngo9 ebusuku. Kwakufunwa mina. Ngizonikeza uPresident isiqiniseko ngoba nizokhumbula ukuthi uPresident wayihlangene neNgonyama ngayizolo. INgonyama yamnikeza isiqiniseko sokuthi uphakela umthakathi ngiyamazi. Angeke abantu bone mangabe ekhona. Lapha azobe khona uPresident akakhululeke ngeke kuze konakale lutho. UPresident ufuna lelozwi kimi, ufuna ukuzothi ndoda ade ngihlangene neNgonyama. INgonyama ithe akuzukonakala lutho. Kunamazwe akhathazekile asaba ukuthi azolanda idumbu eSouth Africa ngenxa yakho. Ngathi mina President ngeke izenzeke lonto. Ngayethembisa iNgonyama, ngamethembisa uPremier, ngiyakwethembisa nawe President. Uma kwenzeka kufa abantu bebulawa ngabantu abazobe behamba nami President, cela ukhiphe order yokuthi uMkhwanazi akangibona. Ngathi ngiphuma kuPresident ebusuku ngo11 ngabe ngithola ucingo lukababa uGeneral ubaba uNkwali yenkosi. Wathi indaba wangethembisa. Wathi ngeke kwenzeke lutho. Ngicela kusasa kwenzeke lokho uthi kwenzeke ngalendlela owasho ngayo wathi kuzokwenzeka ngayo. Ngaye entabeni mina wengane zakwethu. Abanye babehleka bethi ngumfundisi yini. Abanye babehleka bethi sungazi uyokhulekela izwe unamba bani. Namhlanje ngoma umhla ka30 abanye babesho njalo. Namhlanje ngiyokhuleka babesho njalo. Nayizolo bebelindele okubi kwangenzeka. Ayikho into eyimfihlo ekhulunywe phakathi kwami nomongameli. Abanye ke omunye nje izolo ngifonelile wathi ayiphakela sengiphoxeke kabi umuntu omkhulu. Wathi sengiphoxeke kabi manje kuthiwa wena usunikezwe imali uPresident. Usho umuntu okade engekho. Uthi nginikezwe imali. Nginikezwe uPresident. Ngangena ngigqoka amashoba kuPresident ngibathe nalo ibhayi. Ngigqoka uBrand Rust namashoba ngiqimbile. Ngangena ngahlangana naye ngigqoke kanjalo, ngaphuma ngigqoke kanjalo, ngangena nongizwe nomholi lona esasamba naye nongubani. Sangena sigqoke kanjalo, saphuma sigqoke kanjalo, akekho umuntu owaphuma nemali lapha. Abantu abayeke ukuqagela izinto ukuqala. Okwesibili abantu abayeke ukuthi mabezonda ubaba uRamaphosa uPresident bese befuna sonke simzonda. Mina ngizondana.
kodwa engakutshela upresident ngamtshela upresident wazi wangibuza ukuthi ngafundaphi ngoba ngamela ubudoda laphana mina ngamtshela upresident okokuqala wayezocela upresident ephakamisa isiphakamiso sokuthi singakwazi ukuyihlehlisa lento ingabi ngomhla ka-30 ngamphendula upresident ngathi ngeke kusenzeka president ngoba okokuqala ukuzohlangana nawe bekungahleliwe kungcono ngoba kade sayiqala lento siqala simemeza ukube kwenzeka kwasheshe kwahlehla kwahlaleka ngabe saselula isikhathi kodwa ngase ngimqinisekisa ngathi hayi president njengoba president efuna sihlehlise akakhululeke umhla ka-30 deadline akusho ukuthi kusebenza kuphelile sicela ukuthi azi ukuthi upresident uzoqhubeka even ngomhla ka-5 kunemarch evele ihleliwe ngomhla ka-7 kunemarch ngomhla ka-10 kunemarch kuyaqhutshekwa ngoba inkinga akayiphelile wabonga upresident wacela ukuthi sigcine ukuthula wakufakazela ukuthi uhlanganile neNgonyama kwasiyamnika isiqiniseko ubezocela leso siqiniseko kuphela ayikho into embi esixoxe ngoJacinta akuyona imarch and march ebifuna upresident ubefuna uphakela umthakathi wabiza uphakela umthakathi uma ngabe edingwa uMangobese uzolanda uMangobese futhi njengoba kade ebize mina ubebize mina bakuphoqa kusuka ngo2 emini bengifuna kwaze kwayoshaya u9 ebusuku ukube ke babemdinga nayo uMangobese babezomfonela bembize akumina engangibize umhlangano bakwethu yekani ukuthi uMangobese ngamshiyelana akumina engangibize umhlangano professionally you can't be invited in a meeting and then wena bese invite abantu bakho ingakho mina nizobona kwezami izithombe ngishuthe nomongameli nongizwe I can't bring even umuntu umfana omncane wami ngihamba naye ngithi akahamba ushutha nomongameli because that's how much I respect this I can't bring anyone uyeke ukuthi asimbiza uMangobese I can't invite even my own child yayikhona emotweni ukuthi izoshutha nomongameli because I didn't even want to sit in that meeting umongameli ngiyubani mina ukuhlangana nomongameli angaze ngihlangane neNgonyama yimi engisebenzela iNgonyama yimi ifela Nkosi yimi engifela iNgonyama yimi engivinjwayo eNdlunkulu kuvimba wonke umuntu eNdlunkulu ukuthi uphakele umthakathi asondele eNgonyameni abazi ukuthi angifuni ukusondela eNgonyameni ngiyosondela eNgonyameni mhla iNgonyama ilele kwagogo yavuka inegama elithi ayilande mina ngiyosondela ngalelo langa angidingi ukuvela ezithombeni neNgonyama ngoba isithombe ngiyosishana eNgonyama kuyoba yinto eyoba umlando weingane zami njengesithombe engasishana uShenge uShenge ngahlangana naye ngimncane kodwa nginezithombe ezu3 zakhe ngahlangana naye ngina 9 bengimbona almost every weekend for the rest of my life kodwa angaze ngishuthe naye zonke lezi ikhati asikufundeni lokho eingane zakwethu kubantu abakhulu akuveli ukugxambukelwe nje ngoba kwenzeka amaphutha ugcine sekukhulunywa nezinto ongezona nokuvela nje kwezithombe kamongameli kwakuyona into beyihleli ukuthi fanele ivele ngoba bekufanele kwedlule lokhu ebese sibuyela siyohlala phansi nomongameli ebese sibuya ke sisho ukuthi nakho bekufanele kwenzeke akukho ukubo kwenzekile uNkulunkulu uyalithanda lelizwe uNkulunkulu weseke okuhle uNkulunkulu ngazo zonke izikhathi uma ngabe bona abantu bakhe behlangene ngokuhle uba phakathi kwethu njengamanje uNkulunkulu phakathi kwabantu base South Africa ufuna kulunge izwe ngisho umoya nineni izintatheli ngoba ningabantu abakwazi ukubuka izinto ngeselijulile niyabona ukuthi abantu bafunana iyona nkulumo le labo buningi babantu adubula phezolo iyona kuphela inkulumo uhulumeni okufanele abone ukuthi hayi laba abantu bayakhuluma ebese lungisa lokho sekuphelile akukho kunye ilokho besizokusho kini namhlanje ukuthi lelizwe lizolunga amamatcha ayaqhubeka kodwa manje sesizoba more operational siye emafemini siye emaplazini siya kuma estates ngoba thina asigcini ngokukhuluma kuphela sesiyikhandile imisebenzi engaphezulu ka15,000 uhulumeni kulonyaka akawukhanda umsebenzi uma ngabe kuzophela lonyaka sinemisebenzi engaphezulu ka1 million and ngicela ningiquote on that before the end of this year we will create more than 1 million jobs like South Africa permanent jobs it's very easy remove an illegal foreigner and put a South African it's very simple it's very simple ayikho yabona leli flag leli ihlanganisa bonke abantu yezo ihlanganisa amandiya ihlanganisa belungu ihlanganisa wonke umuntu wase South Africa yezo and leli flag kuyaphoqa ukuthi ube nenhliziyo enhle yezo ngoba uma uphethe leli flag fanele ube nenhliziyo enhle ufuna ukuthanda izwe lakho uthande South Africa uthande wonke umuntu yezo bese uyahlakanipha ungavumi ukuthi izwe lakho kungena abantu abazofike belone yikho ke ngaso sonke isikhathi lokhu khona ukuphambili kunayo yonke into empilweni yendoda yezo
Ngiyabonga mfana wami. Uthi ucela ukuhamba nawe kusasa. Awu akeza bese ngiyabafuna lapha ku-Food